Singena kanjalo emsakazweni akhe FM izasile eVictoria Falls eZimbabwe basho kanjalo emsakazweni yekhwezi uthi induko zethu lezi kanti izobala zavala zoshaya kamnandi nabathi nje abazali bami ngiyanibonga ngikhulisa kamnandi imgaba aba try singers bathi wakhala umama ethi ukuzala nje ukuzelula amathambo hlela emsakazweni yekhwezi FM igama lami Saziso Dlamini umadam umuntu ngewisa kangabantu abazali ukuthi efundisa uPortion of Paul umxa kwamaxoko ethi amxokela xa komvunyo yesizwe sonke sathi the king and Penn himself bavuma abantu abadala abathi uyalokha wemzukulu lo sholo shithi uyaroka body sena lo msakazweni ikhwezi mongicina ngeseledlule ngisaphuza umagwaza hayi kuleli sonto sengiphuza empompini impentuthu igalelekile kwadini emakhabeleni sena lo msakazweni ikhwezi efekwe kuba noleshumi nanye no koze kubumba lele 12 la samba kamnandi kakhona sithi ke kusuka ngo9 kuya ku12 lapha emsakazweni ikhwezi sikunikeze uhlelo siyayibuye emasisweni emsakazweni ikhwezi ongayilindele ihlangana nikhona iBeckville Green Lovers ikhona iJames Big bakhona kanjalo umgaba abusubezule vele royal messages bakhona abafana bensekelo babafana bokuthula kuze babafana bethembe elihle singers kube ithubelisha elfal singers kusubezile vele mase kuba ithula noma ikhula kholenso lapha kuzoba ke isikhalo seAfrica beyaba kamnandi obonakele kumuke kamnandi lapha ke insizwa iphumza khele P3DF ezale eP3DF mase bohlelo losha ngizabala brothers mase kuba nombika Black Boys kube icombination brothers ikholenso abafana benkokhelo kube inkunzi eminyama iVictoria Falls usuyizwile nje mase kube iThemba Boys kube Young Messengers kube uLundi King Boys kube iZulu Messengers kube iNewcastle Black Tornado inyoni emhlophe iAfrican Singers kube iPalmore Golden Stars kuzoba iCalabai kube ongqondo yizamanani kanti ke namhlanje sine interview futhi mase 10 minutes past 10 lapha emsakazweni iQuiz iHighlands Vela Brothers njengoba bekhiphe kamnandi ingoma yabethi qolo lami ngilondoloze ngoba ngiyithanda lento kuzoba mnandi kakhulu ke 032 4815521 032 4815522 impela senamhlanje umhla ka12 enyangeni kaSeptember ka2020 inyanga yamagugu nonke nina bakadlungwane kandaba udlungwane umbelebele odlunge emanxulubeni kwaze kwasamanxube sibekelana unodume ehlezi kamenzo ushakashe kanje manje ilembe ecamele bukhala ephokushaka sabushaka sohlala kamnandi nawe siyayi ke ezenkosi ayiqedwa lezi samba kamnandi enyangeni yamagugu sikwamukele sikubingelela ibuye emasisweni akasekho 032 4815521 032 4815522 megamnxele ihora sinikezela kamnandi lapha nje bowazi nje sike sikunikezele lapha kuhlelo lakho noma ingosi yakhe emnandi kakhulu lapho sisho kamnandi sithi hayi ke ake sithi kuyiqhatha zibe mbebili sithi nje ke impela sinqoka hayi ingoma lapha emsakazweni akhe ikhweza sikwamukele sawubona sawubona mphumzeni igumede ngiyaphila unjani mfethu ungakwenzi lokho iphuthe elikhulu kulala ngalalanga ufethu shaka kamnandi kanjalo ke ya Instagram Saziso Dlamini bakhona omlando onkosi umfoka Dlamini lapha bakhona futhi ke bathi bahleli nomsakazi iQuiz FM thawu bathathe webafo kunjalo ngizobathatha umfowethu nawe uhlale kamnandi usithola kamnandi www.quiz.org.za kube mnandi ekudele ukuthi ku Facebook Radio Quiz WhatsApp 0643800905 sikwamukele sawubona Yeah bengiphuza kamagwaza ngaphambili hayi angisanciki kamagwaza manje sengiphuza empompini intuthu igalelekile ekhaya Okay nazo ke siyabonga sikwamukele sawubona line 1 ngiphilile unjani kodwa ma sithi ayibuye mase senkonze kushaya 12 futhi sezindawonye emsakazweni eQuiz konze kushaya 12 angithi awukikize ngize ukuthi ubheke ngempela wathi wangena umadam endlini sekikiza mina ke nami ngiyakwazi phela ukwenza lento ma 22 minutes past 21 hours emsakazweni akikhweza sikwamukele sawubona engathi umkikizo wakho ukhathele nje ulele niwezela hayi umkikizo wendoda ngiyawuza ulungile unenkinga nje kushaya phansi ekufeni mina ngibhekile yeyeni webantu hayi ke ngiyakubongela
Okay, uphilano kaNkomo wahlenda lapha ku-Instagram kanjalo uphilani Nkomo la mase kuba uzukeza. Sanibonani wezukeza. Sikwamukele sikubingelele sawubona la inwani. Yebo mngani. Ngiyaphila unjani? Awupatanise ngizwe kuba ngisaqeda ukuza umkikizo onzima kabi lapha ngaphambi kwakho. Yabona kwakho ngempela ngimane ngivale ngoba kuzoze ngene umuntu ozoganga emva kwakho kanti usushaya icocokeme kanje ngomkikizo wasemsinga. Asambe kamnandi ke nawe ingoma imnandi njengamanje lapha emsakazweni akuyikhoze FM isa kamnandi ngensizwa. Hey madoda isikhalo seAfrika bahamba kamnandi nobonakele. Bathi kuwo konke okwenza wembulala uzwazi ngimbekile uNkulunkulu ngoba nawe uyakubona lezi zinto zokwenzenzela lapha isizwe. Imnandi kakhulu ngithanda kakhulu ekhaya. Hlale kamnandi nawe ku WhatsApp 0643800905 kanti na ku Instagram Saziso Dlamini, ku YouTube Saziso Dlamini usubscribe khona uzokwazi uthola kamnandi ke ama exclusive interview siba nawo lapha emsakazweni akuyikhoze FM isikhalo seAfrika. Nawe umhlaba wo bakhala ngawe baqedile abanumzane bendawo gaswena yobelela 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 uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki shogi babula uNkulunkulu ngimbeki shogi babula uNkulunkulu ngimbeki shogi babula baba uNkulunkulu ngimbeki shogi babula uNkulunkulu ngimbeki shogi babula uNkulunkulu ngimbeki shogi babula uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki sifaliwe ngekhaya uNkulunkulu ngimbeki singale selesodwa uNkulunkulu ngimbeki sifaliwe ngekhaya uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki baba sina uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki baba sina uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki uNkulunkulu ngimbeki singane selesodwa uNkulunkulu ngimbeki sifaniwe ngekhaya uNkulunkulu ngimbeki singane selesodwa uNkulunkulu ngimbeki sifaniwe ngekhaya uNkulunkulu ngimbeki. Uhlelo Azibuye Emasisweni Azibuye Emasisweni noMadonda
Ikwekwezi FM. Uhlelo Azibuye Emasisweni. Azibuye Emasisweni. Madam. Hayi shaka mnandi kanjalo ke insizwe umsakazo la iKhozi FM phela uthi unami ubaba ngisenaye nje kungenxa yenu uNkulunkulu ngimbekile mawuthi kwakuyisandla somuntu kuba njalo ngaphela nakena ngoba uyabona uNkulunkulu esezulwini siyabonga kakhulu sibusiso bahleli nahlaba emsakazweni iKhozi FM kanjalo ke umhlangano wamahlanga adi ngikhona ngihlezi nomsakazi iKhozi FM hlezi kamnandi ke nabo kwezokuxhumana lapha kulobusuku banamhlanje nawe ngabasijoyina kamnandi ukuzoyivukela ubumnandi bomsakazo ebusuku banamhlanje lapha emsakazweni iKhozi FM sinikeze ke njengamanje sigijime sokunikeza lapha insizwa ikholenza abafana benkokhelo ubaba wakhuluma amazwi awodwa nje sanyanga benamagugu uthi hey ubhasope abantu besifazane engabe abagcina sebephethe ikhaya ngoba kuyoqhama lokhu uqame lokhu okay athi wezinsizwa uma seneguli isothathwa malukasa bayaleka ebabantu babumusi wami kuba kuso kamukoloma Mama wathi wezinsizwa uma seneguli isothathwa malukazana bayaleka ebaphathi abumusi wami kuba kuso Kolenzo wayithela ngojulile wayithinta kokhelo wayithela wabathinta labafana bekolenzo wabathinta labafana bekolenzo wabathinta labafana bekolenzo wabathinta labafana bekolenzo wasi wayithini yokubofana wasi wayithini yokubofana wasi wayithini yokubofana wabathinta labafana bekolenzo wabathinta labafana bekolenzo Ayike sekunjalo manje sibonga kakhulu kwekholenzo umfoka Mkhize umfoka Sithamthombo lapha emsakazweni iKhozi FM hayike njengamanje singena kamnandi lapho umlaleli ethumele kamnandi voice note ku WhatsApp 0643800905 0643800905 wathi hayike nathi nami ngiyithemba ingoma ukuthi namhlanje ngangena kwi-competition yokuthi ke sizwe ukuthi bathina abanye abantu ngayo le ngoma ngoba mina ngiyayithanda sekuthi ke nabanye befakazi ngabe nabo bayithanda lokuyithanda le ekhaya sozo kamnandi yekuso isikhathi ake sisingcwa ngengoma kanti siyayiqhubeka kamnandi ngisho yethu musana ukujoin sesihamba kwi-Instagram sesohlala ke ku www.crazy.org.za ku www
www.kwezi.org.za. Kodwa lesi sikhathi ke nje sihamba kamnandi nje sikhuluma indaba zokuthi ikwezi lithi 25 years #ikwezi25. Sihamba kamnandi ke ngalo show ukuthi nje siyahalalisa, siyabonga kakhulu, siyajabula ukuthi umsakazo ukhule wafika kulesi sigaba sekusona. Asicwe kamnandi ke ingoma senamhlanje bacele kamnandi ingoma zabo. Ma, we're being very green lovers. Ethi ngiba nathi kunomzi ngabe nangibiza kahle idlala ney'nsimbi. Sawubona msakazi, igama lami ngikwazi nginkosi Khumalo lathi. Sacela indlela ingoma yeNombika Black Boys lethi amandla ethu. Mayingekho ungiphe noma iletha abafundisi bamanga. Ngiyabonga. Leyo thoke namhlanje basicela kamnandi ngokwenza umtholo ngimthole wesithathu ngoba phela kulezi insuku nje basesenesikhathi sanele nje sike sathabalele abawu3 ngisazokuthatha koyedwa kulaba abalali abathumeli ama voice othabo mase ke siza ukuthi ikhamba kanjani kodwa bathi asivule kamnandi ke namhlanje ababili abasinikeze kamnandi ingoma zabo omunye uthi cha uyithanda lezi insizwa bayibiza kamnandi lezi insizwa ezale endaweni yaseNdwedwe bakhuluma indaba ebaluleke kakhulu abefundisi bamanga mase siya kwi Back Valley Green Lovers sizozwe ngabe bathini ke ngasohlangothi labo babekhuluma indaba ecorona sekuzwa ngomama ethi hayi ke bathi bashayina nensimbi mayiqhubeka indaba yabo asicale kamnandi ngensizwa lapha ke bezoshayela besinikezele kamnandi ingoma yabo khuluma ukuthi abefundisi bamanga ngisazama ukuthi ngithole kahle la ku system yami mase emva lapho siqhubeka kamnandi nawe sonokujoyina sizenze kahle kakhulu ukhetha umsakazi iKwezi FM ngale ngonyakaze ngoba ngeke uzuyisole kumnandi kudelile lapha emsakazweni nakiKwezi FM ku Facebook uye kamnandi radio Kwezi lapho uzositshela uthi lapho ukhona uhlelo umsakazi iKwezi FM kuso lezi sikhathi mase ke kuyi WhatsApp 0643800905 0643800905 sizokuzwa wena lapho ukhona sizimi kanjani izinto angazi kwenzakala la into zami zathi ukubalabaleka kodwa ke okay asithathe kamnandi ke nathi Nombika Black Boys bese sibuya kamnandi siqhubeka lapha emsakazweni nakiKwezi FM Nombika bazokhuluma indaba yokuthi impela ke abefundisi bamanga Nombika Black Boys emsakazweni nakiKwezi FM bazokhuluma ukuthi abefundisi bamanga asiye kanje. Sawubona msakazi, igama lami ngikwazi nginkosi Khumalo lathi. Sacela indlela ingoma yeNombika Black Boys lethi amandla ethu. Mayingekho ungiphe noma iletha abafundisi bamanga. Ngiyabonga. Baba somandla mdali wethu sithwele kanzima kulomhlabe siphila kuwo thina sithwele kanzima sithi we baba somandla we baba Kuzone mhlona konakele zweni Kuzone mhlona konakele zweni Nikhuzi mhlona konakele zweni Kuzone mhlona konakele zweni Kwavuka utabashe Utabashe wadala Ngathi watulipova Kwavuka utabashe Utabashe wadala Ngathi watulipova Manje sekubani Ubasta mpora Hey manje sekubani Ubasta mpora Sithi we baba sumanja We baba we Sithele kanzima Sithi we baba sumanja we baba Sadlala befundisi amanga njena Sadlala befundisi bamanga Sadlala befundisi bamanga njena Sadlala befundisi bamanga Ayiwe nungambusa kanjani na Umndovile Umndovile Sadlala befundisi bamanga Sadlala
sadlala befundisi bamanga njena bo sadlala befundisi bamanga ethi saze sadlala befundisi bamanga njena bo sadlala befundisi bamanga ayiwe ungambusa kanjani na umuntu ofile umuntu ofile sadlala befundisi bamanga sithi shwele njani umsakazi hayi zimnandi ingoma umuntu olithuba udlalela i-Royal Messengers ethi diya msakazi Madam, sacela ungidlalela ingoma ye-Daville Green Lovers ethi yiba nathi kulo muzi. Ngazi uma ngibiza kahle idlala ney'nsimbi. Hayi ikhona ingoma leyo ngizokutholela khona manje ukuthi akasayikhumbuli kahle kodwa ke ngiyayithola la manje ngiyibheka kwi-system yami iMamelodi Sundowns sinegoli elilodwa njengoba sekudlula imidluzo e-80 qale kamnandi ke imidlalo njengoba i-Nedbank Cup iqhubeka kuso lesikhathi siyabongela kakhulu asenze kanjena ke sizama ukuthola ingoma yamlaleli la angazi iphinde yahamba kanjani la kuso lesikhathi kodwa hayi ngomtholela ajabule kamnandi esekhaya imani baleke ngendlela engahlelekile le ngoma lena angazi ukuthi kungani okay nathi ngiyayithola siyabuya kamnandi siyavota ku 0324815521 ku 0324815522 nathi Blackville Green Lovers izifo esikhumethe iAfrika ngoba siningi isifo esikhumethe iAfrika ukhona sifasashukela isula umashaya bhisha ndekeza esizifo sebakhethela abantu bese sisitshela ukuthi sewale sibonile umhlabelo sisho ngalezi kathi siyazi khohlisa usezokhulu kakhulu okubizwa ngecorona osebhubhise umhlaba wonke sezamasa bewonke amazomhlaba lezifo sibaqedile abantu sijawubheka egoli lakhala nasemlandweni ubabaze lathi ngimjala angase ngizwe ngalesifo
ngakho ke mpaka asilandele imithetho yabaholi ngakho socialist basho Afrika abayibanathi bo ibanathi kunomsi esibhekene nabo hey baba yibanathi ibanathi kunomsi esibhekene nabo njani umsakazi hayi zimnandi ingoma umuntu olithuba udlalele i-Royal Messengers ethi Dia Msakazi bayonke ingazingigadile Hina ngisezihlowini
Bengicela ungidlalela ama messenger 0324815522 sesizwile ke intathu nje namhlanje sinikezwe kamnandi abalaleli bathayina kanjani udlale nansi udlale nansi sikwamukele sawubona hlaba ngani ngiyaphila ba unjani kodwa nazo ke mfethu iba nathi nazi corona ngiyakuzwa mfethu bhuti Weskindi hlala na ekhwezi ungayivula enye radio station Weskindi sikwamukele ngwesibili usayinhlungwini ukhuluma nje njoba nje ngiyakuzwa usho kanjalo sikwamukele line 1 ukhathazekile ngiyakuzwa usho kamnandi kanjalo naye kuzo lesikhathi ama 9 minutes to 10 emsakazo nakikhweza FM sikwamukele sawubona Saziso igama lami ngikuphiwe. Ubhala lencwadi ukhathazekile lapha endwethu. Ngiyakuzwa. Usho njalo nje usikwamukele sawubona. Sawubona Dlamini. Yebo baba. Manje manje ngiyazizwa manje ukuza nazo umshubo. Umshubo mfana kithi kodwa nje uma ungabenzi ungilekelele ngehlangana nemfuthi la ikhuluma khona ngeCovid. Akuqedile kahle. Ngiyakuzwa. Kodwa uthini ngalezi ke sicede ukuyidlala njengamanje? Hayi kodwa lapha phambili zonke. Ngiyakuzwa. Lapha green lovers obani. Actually green lovers kodwa uyinikeza ivoti lakho. Ngiyayinika. Ngiyakuzwa ngikuzwa kahle. Hawu Danki sikwamukele sawubona. Yebo sawubona Damdala. Yebo. Yebo kusana kwesitha ngoba neroyal messenger. Ukhathazekile ngoba ujabule nje. Ngiyakuzwa siyabonga. Uthi useyinhlungwini kodwa uyahleka kusho ukuthi uhleka noma kunzima kubalekile phela lokho uhleke nje uze uthi ngwazi aseyinhlungwini kodwa manje uhleka udidele loya ekumele dideke sikamukele ngokugcina ngiyaphila unjani kodwa awu madoda ungokugcina ncinci Yebo Msefani. hey Fani. Semaphambi kanje. Sisidiye Msefani. Ukhathazekile Ngiyathathekile. uthi kodwa mangiyitholile incwadi maqede ngayifunda lokho koba ukusinda kwakho ngoba odokotela bazamile futhi nakweminye imisakazo bazama bahluleka all right njalo umsakazi hayi zinandi ingoma umuntu olithuba udlalele iRoyal Messengers ethi dear msakazi hayi Emasisweni
njalo ukuthi yona tiye baba tiye uthando lwami ngalo mculo kaCothoza angeke naphela asoze laphela uthando lwami ngalo mculo kaCothoza uthando lwami ngalo mculo kaCothoza asoze laphela asoze laphela uthando lwami ngalo mculo kaCothoza insizwa kulomculo kudala singedwa kodwa mina ngabekezela maqemba kwaCothoza bekumele thina sithana sonke kulomculo Island City boys, Sandanda Nziza, Baba na Botu.
Santandansizwa Let's big bit, let's bag your homeboys insizwa. Santandansizwa nidlala mnandi ngoma Santandansizwa Kifunu yetewini. Mfuno yetewini Iyodlala ne-Royal Messenger Emavela nanginga namudulina. Mfuno yetewini Iyodlala ne-Zulu Messenger Emavela asibi namududina. Mfuno yetewini Iyodlala nohlelo lusha Kiti egoli egolibo. Mfuno yekho Iyodlala nenkululeko Emavela asibangi namududina. Mfuno yekho Iyodlala nepomoroyi Emavela sewuthanda umculodina. Mfuno yekho Iyodlala negreenavasi Ebhisana khona. Aseshefini Nosenzube Siyofika khona Kolola mungebambe kanjani. Kulula mungambe Kulula mungondolose Hawu Phela mina ngiyawuthanda uthotho Kulula mungambe Kulula mungondolose Phela mina ngiyawuthanda uthotho Kulula mungondolose Phela mina ngiyawuthanda Yebo phela mina ngiyawuthanda ucoco sengingangawe Kholo la Mungu uzongena ngaya ngithi nazo ke Phela mina ngiyawuthanda Dlamini yoza nawo mfowethu awushaye bukhoma sizwe ukuthi Dlamini ke lo ngayizwa into ngathi umuntu wakithi lo ngiyayizwa kahle lento le awuze Dlamini ushaya live mfishane nje usabingelela umlaleli Qolo la mungilondoloze hawu vele mina ngiyawuthanda ucotho hayi Dlamini uphilile mntaka baba hayi abalaleli bekhwezi yabona bagcwele ngengoma bajabule bahleli manje bakulalele bakulindele ngishilo nanje namhlanje sikhuluma nawe lapha emsakazweni ikhwezi awuzethule kahle mfoka baba Futhi ngiyabulisa kuwe ngibingelele nje ebusuku ngiphinde ngibingelele kubo bonke abathandi bomculo kaThothoza ngibingelele nabantu abalalela i-radio ukhwezi mina ngulonwabo futhi okaDlamini isibongo yibiza ngompenyana kodwa ke igama likabamkhulu lelo igama lakhe mina nguDlamini impela usibakhulu
Yes, yes. kwindawo yasezinkulu kwilala encane nje kwenye ilala ezaziwazi izinkulu ilala yakamadakeni bekhona ke futhi la ngikhulele khona ngafundela khona le ngoma le yomculo kaThotholo. Ngiyakuzwa nkuzwa kahle kakhulu. Nicala nini leli qembu ngoba silizwa ngempela shisa ikhotha lesikhathi kodwa siyafisa ukuthola ukuthi nisuka kuphi nomculo. Futhi iqembu lona lidala kakhulu futhi angifuni ukusho manje ngo-1991 la libunyisa iqembu leli elinye lamaqembu